kushambe kwakhiwa umuntu mawungafuni ukwakha ibhoka bedla wathi bazokwehla ngapha mawungafuni ukuza kushambe uzokwakhiwa mawungafuni ukuza kushambe uzoyicelela itshatshelelo wena kushambe uzoba nenkinga mhla ufika ehlikani loshambe wasebuhleni nikade ayitheni naseyingozini nathi esiquba sambe nonyazi amen nizoba nenkinga mani ngafuni ukuza kushambe nizoncela umthetho waphesheya kwethuna ukuthi ngale kwethuna kufuneka abantu abanjani. Hey bakithi ukube besazi ukuthi sisazofa besizoshintsha siphenduke esikhona besizoyeka ukufarisa besizoyeka ubabazenzisi. Ngiyadabuka mina kunomuntu osazoma la angeke amiswe into eningi uyomiswa icala lokuthi wathi eganile wanqaba ukondla umamezala wakhe kunezalukwazi namhlanje eziqalisa usuku umfana walo agana ngalo uyaliqalekisa umuntu omdala namhlanje usuku uthi wayingcono umfana wami engaganwanga ngoba walanda usathana ehlathini wamletha endlini ngihlupheka kanje namhlanje umfana wami ohamba nomasibanibani kushiya umuntu wayizogana ubulala umuzi salukwazi sihleli sodwa nalo osho ngentshebe ngathi umdlalo ubaleka nezidwedwe naye wavumela umkakhe wamtshela ukuthi hama kodwa unini uyazi usele yedwa emakhaya umkakhe akasebenzi la eThekwini uhleli dehle naloko nje umakhela izikweleti abadlula abadayisa amagwinya awudlule ngapha odayisa ufishi dlula ngapha umdalela izikweleti nje shawa icala inyembe zikamamazala wakhe ziyakhala nabantu namhlanje abaliqala ekusayo usuku insizwa ingane zabo abaganwa ngalo uthi kwakungcono umfana wami engaganiwe usazoma dadewethu lesa salukwazi esikhala ubusuku nemini sikhaliswa ukuthi wena wathatha ingane yaso le ngane yaso ayisasondli usazoma ethuneni. Kunabantu namhlanje abazoma ethuneni uNkulunkulu wenza ngabonga ukuze kuvele ubumina kuvele mbewani usazwa nje ukuze kuvele ubuwena wathatha umfwenu wamdonsela kuye wathatha udadewenu wamdonsela kuye wayisashiyana ingane kamfwenu washiyana ingane kadadewenu. Namhlanje wena ungena nento uyayidlala izingane zakhe ekamereni uyeka izingane zemfelokazi zikadadewenu owashona uyayeka uthi ilungile ihlale ingane usazomiwe ethuneni ufika nesibinjana esincane ngulungu ufika nesibinjana esigcwele itray ufike nevorse elicilingene itray bathi bayezwa abashana bakho kwafu dadewenu bathi bayezwe lapha endlini yakho sekusha ivorse sekusha isibindi sekusha inyama ingane kadadewenu zingadli usazoma ethuneni umelele izingane zakwenu angazondli angazazi nokuthi siyini ezafelwa uyise zafelwa unini kodwa uyazi ukuthi nengane zakwenu ezingadlile ezadadewenu ezikamfwenu uthatha into yoyidlala nezingane zakho ziqhamuke ekuseni seyicaba amathambo seyikhombisa lezi ezafela usazomiwe usazoma nami ngisazoma lezi ayingane kwafuneka zondliwe ubani hayi wonke umuntu ofuna impilo uza kushembe amen wonke umuntu ofuna ukwakhiwa uza kushembe umuntu ongafuna ukwakhiwa akezi kushembe bonke abantu abafuna ukwakhiwa bese kushembe simemela kushembe ophethe impilo yomuntu ephila emhlabeni iphethe impilo yomuntu ngisho esefile lezi izinto engikhuluma ngazo mawungezwanga uyozwa ngelinye ilanga uyozwa mhla ufile shembo sebuhleli khumbula abantu abazokwehlika ubagade etheni nasengozini kodwa ngithi mina umyalezo kuzofiwa ngithi umyalezo kimi nakuwe sizohamba emhlabeni iyobe ibhalwe kanjani incwadi yami iyobe ifundeka yini incwadi yami eyakho incwadi iyobe ifundeka yini namhlanje ingane kadadewenu mayikhala isililo zithi kodwa mama awubuyi ngani usilande nathi kulolu sizo lami ingane kamfweni namhlanje mayithandaza zithi kodwa baba la ukhona awusilandi ngani saphilela usizo olungaka kodwa ukhona zithi mazikumemeza azikubizi ngegama azisho ukuthi wesizwe azisho ukuthi webaba kabani zithi mawuyimemeza mayisabela kuwe zithi baba kodwa uyisa njani lo ngazondli ngoba zafelwa uyise wenyama uyise wegazi
zisele nawe namhlanje awuzondli kuzofika ukufa yezwa khathi lapha ekhoneni ngoba ngathi usuhambile nje emhlabeni manje ngazwanga abantu abamnyama ushabe khuluma emhlabeni angazi lozwa kanjani ethuleni manje ngazwanga namhlanje ushabe khuluma lozwa kanjani ethuleni ehlukani noThixo anikade etheni nasengozini nathi siphuka sambe nonyazi lwezulu amen kodwa size sabantu abamnyama sizofa asithi sifa ingane kaMfwenu masizokuwe zilethe izipho zifika ikhalinje inyembezi zosizi zithi siswele namhlanje ukuthi njengoba kuhamba le ndoda ezala lezi ingane zakwethu sizokondliwa ubani bekubaba lo zisho umuntu okade engayizali ngesendilakhe zithi bekubaba lo besazi besingalali singadlili ekho ngiyasaba kumuntu osebenzayo ongayazi impuphu ukuthi umalini ayisa lapha emzini kaMfowabo ngoba kwafa uMfowabo usela umfazi kaMfowabo nezingane akondli lapha uthi akondle bani lo yamuzi kaMfwenu adlula uMfwenu emhlabeni uthi akondliwe ubani mawungayi wena ngoba nanzelwe nani babili kunyoko wadlula uMfwenu eseganiwe nawo umuzi wakhe lapha mzoba umile awondli wena uthi akondle bani hayi shango ingcwele sikhumbule Nkosi singafikwa ukufa sisemanyaleni akasikhumbule uShembe kufika ukufa sihambe siyobonana naye kwelizayo kodwa sizobonana naye masenze kahle la emhlabeni masizondlile ingane esizalayo masibondlile abazali bethu imizi yabafowethu abadlula emhlabeni beyishile leyo mizi siyondla masingayondli akekho uShembe sombona kwelizayo ahlakaniphileyo 12 BBC yena uthanda isifundiso yena uthanda umuntu athanda isifundiso umuntu athanda ukwazi kanti umuntu bayizonda ukweluleka uyisilile ngithi mina Nzimande lo yamuzi kaMfwenu ayewakhile wadlula emhlabeni mawuhola thatha impuphu uyoyifaka khona lo yamuzi Mapholoba kaMfwenu ayisegani uMfwenu ezele ingane makwenza ngobuhola thatha impuphu uyoyifaka khona mawufuna ukubona uShembe kwelizayo mawungafuna ukubona uShembe ithi wafa umnikazi waleli ekhaya angingene kodwa lo yamuzi kuthiwa makuthiwa ikabani lapha thiwa ikaNgcobo kusho umuphi uNgcobo lo huwe lezi ayingane ezazalwa uMfwenu ezale ntombazaneni angazange ngayihlawule mawufuna ukubona uShembe ngomhla uphela hambe uyoxoxisana nabakomeni wazo uze ukuthi bafunani ngezingane zabo zibuyele izingane sizokwazi zakhe indlu kaMfwenu lo wafa ukuwe kwenze njani uyathanda noma akawuthandi uyakwenza noma akawukwenzi kodwa kukuwe kodwa siyakutshela sithi thina izulu liqala la emhlabeni alikho izulu eliqala ezulwini izulu liqala la emhlabeni wonke umuntu ulungisela izulu la emhlabeni bese efika ukufa ayezulwini le ndoda dadewethu ohleli nayo unkosikazi wayo uyayifuna ekhaya le ndoda ohleli nayo la eThekwini inomfazi ekhaya ineyingane ekhaya njengoba lezi ingane ingasondliwa lezi ingane ingasenzelwa lutho lo nkosikazi angasakuthola ukudla uze wazi lezi inyembe zayikhalayo zibuya zize kuwe straight ayiwele eceleni uyothi unebhadi ngelinye ilanga le ndoda yomuntu ohleli nayo la eMlazi iyafuneka la izalwa khona iyafuneka la iganwe khona ndoda yomuntu ohleli nentombazane eThekwini uyafuneka umkakho uyakufuna waze wadela umkakho kodwa Nkosi yami ngentombazane oyifica eThekwini waze wabulala umzi kayihlo ngentombazane oyifica eThekwini uyofuyephi hey bakithi ilona leli ekhaya uzophinda uyofakwa kulo lelo sulilahlile Nqobo yilo leli ekhaya uzophinda ufakwe kulo sibambile ingane enefiga la eThekwini uzincoma uthi kodwa umnyovu wami madoda umnyovu wami
uye kumkakho umuntu ozokuhlalela etshalini ulibele emnyovu eThekwini. Ngifuna ukubona ukuthi uyozilelwa umabani. Ingoba nomkakho uyobephoqa umthetho ukuthi akuzilele, bungeseyena umuntu okuzilelwa wena. Nabona njengoba usuno 3 years nje ungalazi kini. Uyafana nomuntu okade afa wena. Shembo sebuhleni siyalibonga ifa lokuphila. Nkosi yamazulu nomhlaba sikhuphule ngazulu lezulu. Singenzi into ezimbi emhlabeni. uNkulunkulu wasebuhleni siyacela ngokuyithoba kwethu asibusise sonke asandisele imihla yokuphila sonke amen. Ngiyacela uNkulunkulu omhle wasebuhleni avume ngime inkosi busiseni kuzile amen.